Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho unikezwa R10 abaningi. Iphupho liyaye lihluke ngendlela elenzeke ngayo. Kukhona ukuphupha ubona u10 noma o10, mase kuba khona ukuphupha unikezwa u10 noma unikezwa o10. Nokuphupha ubona kunikezwa omunye umuntu. Ingakho kuyaye kubaluleke ukuchaza iphupho ngendlela elenzeke ngayo. Ukuphupha unikezwa R10 abaningi kungasho ukuthola izibusiso ezincane kodwa ezibalulekile empilweni yakho. Lokhu kungabonisa ukuthi noma iziphi izinto ezinhle noma ezingase zibonakale zincane ngaleso sikhathi, kodwa zizoletha umehluko omkhulu empilweni yakho. Ukuphupha unikezwa R10 ephusheni lakho kungasho nokuthi kunabantu abaningi abazimisele ukukulekelela noma ukusiza ngezindlela ezahlukene. Ngisho noma lokhu kusekelwa kungabonakala kungelutho kakhulu. Ngakho-ke, kubalulekile ukubonga noma yisiphi isibusiso esiza empilweni yakho noma singabonakala sisincane kangakanani. Leli phupho lingaba uphawu lokuthi inhlanhla yakho iseduze futhi izinto zizozivulekela zona. Iphupho lingase lisho ukuthi kuzoba nezinto eziningi ezinhle noma amathuba amasha azayo empilweni yakho. Okwenza kube isikhathi esihle sokulindela ukuchuma noma intuthuko. Leli phupho liyisikhumbuzo sokuthi impumelelo izofika kancane kancane. Ukuthokozela noma yimuphi umvuzo omncane oza empilweni yakho kungaba indlela yokuhlala unokuthula futhi ubhekane nezinselelo zakho ngendlela ehlukile. Ngakho-ke, kubalulekile ukukhuleka ngemumva kwephupho elihlobana naleli, sibonge izibusiso futhi sizemukele. Siyabonga, nisale kahle.